Bawu-11 abagibeli ababandakanye engozini eyenzeke endaweni yaseVerulam ngenkathi ithekisi ishayisa imoto yenyanga uDr Khehlelezi. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili. Igama lami uVusi Mavusana. Inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu ey'nkundleni zokuxhumana. Sekushayiseke imoto laphana wey'ngane zakwethu yenyanga yaseThekwini uDr Khehlelezi ingenwa imoto laphana yohlobo lwetekisi okuyisikwele laphana wey'ngane zakwethu. Bekade ilayishe abagibeli abangu-11 laphana wey'ngane zakwethu, kubalwa iy'ngane ey'mbili ey'balelwa eminyakeni eyu-4 kuya kweyu-13 laphana wey'ngane zakwethu. Kuthiwa le moto lena beyihamba ngesivinini esikhulu kakhulu laphana wey'ngane zakwethu, ingene ngemuva ke laphana. Ngokusho komthombo othembekile wey'ngane zakwethu, usibekele ngokusobala laphana wey'ngane zakwethu ukuthi akekho osashonile kule nhlekelele yengozi. Siyichanel ihamba phambili umkhanya ukuthi ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula. Balalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala, ngalanda imbuzi ngayishaba, ngakhaya notshwala besintu bheka nalo nokhamba.